Back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to this video. Don't forget to like this video as well. So guys, I've been seeing this video since Heritage Day kumhla 24 September 2024. So ungizwe ke uye wahamba waya lapha I think this is iGateway Mall la fike khona ke wangena bekhomba nje ukujabula nokuthokozela usuku lwayo ke iHeritage Day. But then what happens ukuthi igcineni kwakho konke ke bengenile nebutho nomama nosisi laba akade bevunulile lapha ke beqhakazele nje bebahle ke ngemvunulo yabo, kodwa ke okugcina kwenzeka ukuthi ke bagcina ke bethathwa njengabantu abaphazamisa ukusebenza kwemall noma ke ukuba khona nje nokufanishina kwabamabhizinisi. So into egcina yenzeka ke kungizwe umchunu ke ukuthi abizelwe amaphoyisa njengomuntu obelida labantu kade becula la bethokozela ngamanye amazwi usuku lolu ka 24 September as iHeritage Day. Engifisa ukuzwa ke lapho kuwena ukuthi ke ngabe ku right yini ukuthi ke bangene mhlambe ke endaweni kanjeyana ke bekhomba ukujabula noma ke ku wrong. If ever nithi ke ku wrong, kungane nithi ku wrong, noma ke if nibona ke mhlambe bekuyinto right ngoba vele into engajwayelekile ukuthi yenzeke beku right ukuthi bengajabulela usuku bengene bephume lapha basuke bengena khona without giving notice mhlambe ke kubantu abo. I'm not sure if ever mhlambe ukuthi ke abanikazi bamabhizinisi afanishinayo around iGateway Mall ibona ke abagcine befonela amaphoyisa yini noma mhlambe ke abantu nje abasebenzi ngenxa ke yokwethuka phela ngoba ke sike sanenkinga ukuthi ke kwane looting le minyaka eyedlule. Ngabe mhlambe ke bebethuswa yilo ukuthi engabe sekwenze njani or else bekuphapha nje. Kuthini ke umbono wakho kulo lolu daba? Anyways, don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Thank you. Celebrating the Heritage Day, you must remember who you are. That's why we are here today. Kodwa cha omunye ngayibuza ukuthi yena ubungayingani emgubheni kaShaka Spenga wazoza wangenela ama malls nje. Cha, imigubho ngiyayihlonipha kakhulu, ayithi imikhosi engayihambeki. Kodwa ukwanda kwezipishi emkhosini eminingi ugcina kulimaza ukuthina nokuthi siveze ukuthina singobani. Nakho ke manje ke into lesalo nawo siyilungisa ngoba inkosi iyaphathwa ayiphathi ngoba masiyenza amaphutha ngekubona nayo ke ngencindezi nanokuthi inkosi yethu isakhula. Kuhle kakhulu ukuthi kwenzeke konke lokho kwenzakalayo ukuze sikwazi ukuhluza kahle njengesizwe ukuthi ipolitiki igamenqa kangakanani ebukhosini bethu ukuze ibenze bungabe ubukhosi ophilayo. Yebo ke abantu bazodungizwa kahle ubona amaphoyisa nje lapho ubona nonke umuntu uma ngondile abangibophe ngani ngoba likhi iqale ngilenzile. Buka abantu bejabule kanjani la phakathi ngosuku olukhulu kangaka kanti soyinwani nithini kusasa lokusasa ungenza kuthiwa kuvalwe wonke imigwaqo la eThekwini gijima obasi ngamabhayisikili abelungu akukhulunywa nje emsakazweni akukhulunywa ndawo ubona nje sekuvalwe imigwaqo yonke into kuthiwa hayi kunamashova amabhayisikili obasi bayilula nje imsipha ukuze baqhubeke basiphathe amabhunu namandiya nabelungu. Lo ikhomisa ngokusobala ukuthi isizwe sethu silahleke kangakanani. Ngakho ke abantu abanje ngathi ababuyisela isizwe ezikweni laso thiwa bayizinhlanya thiwa bangabadayisi thiwa bangamaxomo kulungileke. Mina ngiyelimela iqiniso ngize ngife futhi angincenge umuntu futhi angincenge ikhampani. As you can see that I'm with my brothers and intombi zomhlanga esinazo la, and then to demonstrate who we are, and I know all the rules and regulations without apologetic.